hey khuma umntanami, kunomntana ngapha ngase-KZN. Umntana uthi ngicela ukuthi ningisize. Uthi yena usola ukuthi uma wakhe omzalayo nobhuti wakhe omdala bayalalana. Hayibo, uthi phela lo bhuti wakhe umntana kama wakhe nje kahle, umntanakhe wokuqala. Uthi hayi bekaloku asola ukuthi hayi man, labantu laba engathi khona into engekho right nje. The way nje banokubukana ngakhona nani hayi. Athi hayi maybe nje ngiya overreact. Aye kusho ukuthi ama-months aloku ahamba. Kelinye ilanga hayi bekungamelanga ukuthi abuye endlini futhi wayebatshelile abazali bakhe, uma wakhe nobabakhe kanye nalo bhuti wakhe, ngoba lo bhuti wabo omdala lo kusho ukuthi uye obanakekelayo laphayana endlini. Hayi okay sharp-ke nabo bavuma ukuthi hayi akunankinga sisi, as long as usitshela ukuthi angeke ubuye namhlanje. Hayi ke kusho ukuthi lapho bekumele ukuthi aye khona, hayi kwaba nento nje engahambi kahle, wathi hayi thi ngibuyele endlini. Hayi wabuyela endlini, uthi makangena nje uthola icapha zivulekile. Uthi intombazana hayi kwenzakalani la? Hayi ke uzoya kuphi? Ekamereni kamamakhe. Mind you, uma wakhe nobabakhe kuthiwa abasalali ekamereni i-1, omunye nomunye sekanekamera lakhe. Hayi uzoya ekamereni lakama wakhe azomtshela ukuthi hayi ma sengibuyile, uyabona. Hayi ke afike ekamereni lakama, makafika laphayana hawu uthola uma wakhe akekho. Athi hayi maybe uma use-bathroom, ayogogoda e-bathroom uma akekho e-bathroom. Athi hayi kube nento ethi kuye hayi hamba uye laphana phezulu ko-balcony. Hawu afike phezulu, makathi athethi uyafika uthola uma wakhe uthe ungcono umamakhe. Makathuthi uyabheka ubhuti wakhe naye ungcono. Hayi intombazane ithi ngiphume ngigijima. Uthi hayibo ngafika ngazivalela ekamereni lami. Enye into ithi kimi hamba uyotshela ubabakho. Enye iphinde ithi hayi ungamtsheli. What if ubabakho uyazi, because of why all of a sudden angasalali noma wakho ekamereni, ene ubaba ngapha uphethe ushukela. Uyayibona leyo nto leyo? Uthi hayi ngaphinde ngathi hayi kusho ukuthi ubaba uyayazi le arrangement. Makasho intombazana uthi kibo bawu7 le ntombazana makakhuluma. Uthi bawu7, i-last born ina 3 years ene ubabakhe unesikhathi aphethe ushukela. So nje umbuzo omkhulu ukuthi kungayenzeka ukuthi lo mntana lona 3 umntana wakabhuti wakhe noma wakhe, o umntana ka baba wakhe noma wakhe. Umbuzo omkhulu loyo. Manje uyabuza intombi ukuthi ma ayenzeni, ngoba le ndaba mayingaphuma usaba ukuthi iyomosha yonke into, ngoba ubhuti wakhe huye osebenzayo laphayana ekhaya. Kusho ukuthi ubhuti wakhe unakekela bona ley'ngane lezi, aphinde anakekele nabazali. Kuthiwa hey ubhuti wakhe umuzi omkhulu emakhaya le KZN, nalaye kusho ukuthi eGoli wakhile futhi umuzi omkhulu kabi, obafaka iy'kolo, obayenzela yonke into, uze wabavulela nane ne-family business, hey yonke into kumnandi. Manje abantu laphana ko-comment section bathi intombazana kusho ukuthi leyo nje isithwalo. Abanye abantu bathwala ngezinye indlela, kusho ukuthi ubaba uyasazi lesithwalo lesi, njengoba imali iningi lapho kini iphuphuma, kusho ukuthi nje isithwalo sakhona. Wena phuma endabeni, yenza nje ukuthini, uqede isikolo uyozisebenzela uphume kuloyo muzi loyo. Hey abantu abaningi bamtshile bathi ungasayithi vu ntombazana, thula uthi dwe. Manje ngathi le ndaba le yena ayimphathanga kahle. Manje uthi gogo senzeni manje? Nami ngiyabuza ngithi omunye umntana makayenzeni kulesimo esikanje? Niyavumelana nabantu abathi hayibo thula nje, isithwalo leyo nto leyo, wonke umuntu uyazi except for nina as ingane.
Hey Khumo, hey, hayi bo, awu sengiyawusaba lo mhlaba wenu, awu ngiyawusaba umhlaba wenu uyadla.